Ukhomishana wamaphoyisa ubuyisa ithemba ngokubanja kwababulali baka aka lo mculo we-hip hop wabulawa ngaphandle kwendawo yobumnandi eWish Morningside eThekwini. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukelo le channel ehamba phambili kezwe mina kuveze ngintuthu ngakho mali bathi ilaspo namagumede mhlawumbe emangabe usemusha like and uphinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Kwathi bezikhulumela nabangani bakhe ngaphandle ke kule ndawo kwaqhamuka umlisi ophethe isibhamu wavele ke wadubula aka wabaleka ke wayongena emotweni wahamba konke lokhu kwaqoshwa ngamakhamera kuze ke kube manje akekho abekade eboshiwe kulezi zinsuku esuka kuze ke isithangamini sabezindaba. Ukhomishana wamaphoyisa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthe imoto nesibhamu kwasetshenziswa luya suku sebatholakele futhi ke banesiqinisekiso esokuthi ikhona. Bakhona ke abantu abakhuluma nabo njengamanje okubukeka sengathi ke basondele kakhulu nalolu daba bafuna ke ukuxhamazela besebenzisana ke kahle nophiko lwe-National Prosecuting Authority okuyi-NPA. Ngaphandle ke kwababulali babekhona ngosuku kwafa ngalo aka bakhona abantu abangemuva nabo abaxoxa nabo kusho uGeneral Mkhwanazi. Uveze ukuthi ke uningi abasekwenzile ngalolu daba baningi izingcingo esebazicubungulile nezinombolo ukuthi ke uhlobene kanjani no-aka ke kubuye ithemba kakhulu ke kubantu bomndeni ukuthi bangaze baboshwe ke ababulali bomculi womrapho ngasekhe emhlabeni aka bafethu. Ezona ndaba ezihamba phambili esenibekela zona shisa kweze isenke zinokhohla kuganza ukuthi usubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho kunisiphatha hlelo masolumnandi ngithanda khona.